Siyafunda bazalwane incwadi kaNehemiya chapter number 1 from verse 1 to 6. Amazwi kaNehemiya indodana kaHakaliya. Kwathi ngenyanga kaKhislevi. Oh, haleluya. Amazwi kaNehemiya indodana kaHakaliya. Kwathi ngenyanga kaKhislevi ngomnyaka wamashumi amabili ngisendlini yenkosi yaseShushani. Wafika uHanani omunye wabafowethu yena nabantu bakwaJuda ngababuza ngabaJuda ababesele besindile esithunjweni nangeJerusalema. Bathi kimi insali eseleyo ebuthunjweni lapho ezweni esekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo abisiwe ngomlilo ashisiwe ngomlilo. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi ngakhala izinyembezi ngalila izinsuku ezithile ngazila ukudla ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu ngathi ngiyakunxusa Jehova uNkulunkulu wezulu wena uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo ogcina isivumelano nomusa nabakuthandayo nabagcina imiyalo yakho ukuba indlebe yakho ilalele namehlo akho avuleke ukuze uzwe umkhuleko wenceku yakho engukhuleka phambi kwakho ngalesi sikhathi imini nobusuku ngenxa yabantwana baka-Israyeli izinceku zakho. Lapho ngivuma izono zabantwana baka-Israyeli esone ngazo kuwe, yebo nami nendlu kababa sonile. Chapter 2 verse 17 verse 18. Kepha ngase ngithi kubo ngiyayibona inhlupheko esikuyona. Lokhu iJerusalema lichisekile namasango alo eshiswe ngomlilo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema ukube singabe sisaba yihlazo. Ngabatshela ngesandla sikaNkulunkulu wami esasisihle phezu kwami nangamazwi enkosi eyayiwakhulume kimi bathi masisuke sakhe beqinisela izandla zabo lowo msebenzi. Baba izwi lakho liphilile linamandla lona lodwa alibuyele emuva langathi liyawenza umsebenzi. Mntwana wakho uNkulunkulu usazokhuluma ngalo usazokhipha inhliziyo yakho ibonayo uNkulunkulu wethu ongcwele silizwe lingene ngaphakathi kithi kodwa Nkosi singagcini ngokulizwa kodwa silenze njengokusho kwakho. Amen. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. I-topic yenkonzo yethu ithi athi
we are taking over uncharted territories bazalwane. Singabasha siphila esikhathini esibi, siphila esikhathini ensukwini zokugcina, but uNkulunkulu sasithembile futhi nakulezi zikhathi ukuthi thina we are going to take over lezi ndawo noma ama departments mangibeka ngolimi lwamanje ongakazi ucabanga ukuthi singangena kuwo. Hallelujah. So sizofunda sisifundile lana indaba kaNehemiya lethi iBhayibheli uNehemiya wayekhathazekile ngensali ayisalile kwaJuda bazalwane lethi kwasebuza uHanani ukuthi kuhamba kanjani waswafika bazalwane kule umbiko ukuthi ingane zeJerusalema ziwile. Hallelujah. Namasango alo adiliziwe bazalwane. Into engiyi-understandile ngoNehemiya eyokuqala ukuthi uma ethola lo mbiko bazalwane akusiwona umbiko omuhle, akusiwona umbiko omnandi, ngoba masingakhumbula kahle ukuthi iJerusalem isizwe esingcwele noma it's a holy city kaNkulunkulu. Wena-ke uyazazi njengomuntu omusha ukuthi yini iJerusalem lakho, uyazazi njengomuntu omusha ukuthi yini le ebalulekile kuwena okwazi ukuyisebenzisa ukuthi udumise ngayo uNkulunkulu, uthi umuvela wena kubonakala ukuthi khona umehluko khona endlini kaNkulunkulu ngoba kukhona wena. Uyayazi into ngawe ebalulekile ukuthi mayenziwe uwe leyo nto leyo uNkulunkulu uyadunyiswa ngayo. Namhlanje lithi iBhayibheli uNehemiya wathola imbiko ethi ingane zeJerusalema ziwile namasango awo ahaqiwe ngomlilo. Lithi iBhayibheli uma uNehemiya ethola lembiko waphathwa ubuhlungu wakhala kuNkulunkulu bazalwane. Kuyenzeka ukuthi nawe njengomntwana kaNkulunkulu kufika imbiko iyafika njalo ukuthi usuqedile isikole usuphasile na umatric awuyitholi isikhala esikoleni. Kuyenzeka ufika umbiko ukuthi usuqedile ukufunda enyuvesi umsebenzi awukho. Kuyenzeka ufika umbiko wama results kakho kaMatric ukuthi ama results asevarsity noma kaMatric ukuthi nakho ke usuphasile noma kukhona ukubambile ongafinyelela ufinyelela khona. But umbuzo uthi wenza njani makufika lo mbiko? Iyiphi indawo yokuqala okhalela kuyona? Iyiphi indawo yokuqala obalekela kuyona? Lithi iBhayibheli uNehemiya wakhala, wadabuka kakhulu, wakhala bazalwane, wakhalela kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mefika futhi kuNkulunkulu akaqali ngokubika ukuthi nakhu sengivelelwe isimo esibi, nakhu sengizwe ubuhlungu obungaka. Lithi iBhayibheli lithi uNehemiya waqala ngokuthi oh great and awesome God, waqala ngokumdumisa uNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli ngenani emasangweni akhe ngedumiso, ningene emabhekeni akhe ngokubonga ngokuba yena uJehova ufanele udumo bazalwane. Hallelujah. Kukaningi kwenzeka ukuthi uthola umbiko ongemuhle ngempilo yakho, uthola umbiko that is discouraging. Isikhathi esiphila kuso bazalwane, so many people basafarisha from ama-depression, ama-anxiety because kuthi makufika le mbiko singayithathi siyidirected towards i-channel la sizothola khona iy'mpendulo bazalwane. Sithatha imbiko siyidirecte kubangani, sithatha imbiko siyidirecte ey'hlotsheni, sithatha imbiko siyidirecte siyithwese kwamanye abantu. Kodwa iBhayibheli lithi namhlanje uNehemiya kwathi makufika umbiko kuyena wakhala kuJehova bazalwane. Hallelujah. Namhlanje kuzobiza ukuthi sizokhumbuzana ukuthi uma kufika lo mbiko indawo iyodwa yokukhalela bazalwane, indawo iyodwa yokubalekela bazalwane. Uma kufika lo mbiko and bazalwane, uma lento le ye-anxiety noma ye-depression uma ifika kuwe iyakuphoxisa kubantu, iyakususa esixukwini, ikwenza ukuthi ungafuni ngisho nokuya enkonzweni, okusho ukuthi kubhekene wena nayo. Uma wena ungasukuvusa izwi likaNkulunkulu ngemphezu kwempilo yakho, uma wena ungasukhuluma izwi phezu kwempilo yakho, izokunqoba noma izomelana nawe. Kodwa uma uzokhumbula izwi likaJehova ukuthi lithi wena ungubani kuNkulunkulu, uzokwazi ukuthi umelane nayo bazalwane. Hallelujah. Amen. Uma uNehemiya seyizwile lembiko bese khuleka kuNkulunkulu, uyazidlala phambi kaNkulunkulu bazalwane. Lithi iBhayibheli uma sekukhulekile ke
then wasehambe yosipositiona phambi kwenkosi bazalwane. Ngoba uma-ke usukhulekile wayindlala inhliziyo yakho uNkulunkulu, wamdumisa uNkulunkulu, wamnabela konke obhekene nakho, kudingeka ukuthi usukume bazalwane. Kuzodingeka ukuthi usukume uzipositione for ifavor kaNkulunkulu bazalwane. Awuzukuzipositiona kwifavor kaNkulunkulu uma usahlelile ekhoneni lakho wedwa. Awuzukuyithola ifavor kaNkulunkulu uma usaqashile emuva, uhlele emuva. Uzoyithola ifavor kaNkulunkulu uma uzipositiona ukuthi uNkulunkulu akwazi ukumnikezela ifavor esebenzisa omunye umuntu bazalwane. Lithi iBhayibheli uNehemiya wafika phambi kwenkosi waseva as usual bazalwane. Uma serve inkosi as usual, then inkosi yasinotice ukuthi no, akaphathekile kahle lo muntu futhi ukuphatheka kwakhe akukona okwenyama kodwa kungokomphefumulo bazalwane. Kuyenzeka ukuthi khathe usahleki nempiko engemihle ucabanga ukuthi shuthi mina obenkinga shuthi lesi simo sizongiphilisela lana. But uNkulunkulu namhlanje is here to remind you ukuthi wake up. Njoba desho mambishop ukuthi vuka ugeze and find ukuthi yini ke le especial ngawe ngoba wonke umuntu owakhiwe nguNkulunkulu. Ithi iBhayibheli we were created and we were made to be wonderfully and fearfully made. Leyo nto nje iyodwa isho ukuthi mina nawe kukhona into engathi eyisimanga. Wonderful usho isimanga bazalwane. Usho ukuthi ikhona lento engawe eyisimanga. Ifuneke lento engawe eyisimanga uyisethe kuNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Iqine lento ngawe eyisimanga, uyithathe lento eyisimanga, uyoma phambi kwaNkulunkulu, usebenzise phambi kwaNkulunkulu. Useve ngayo phambi kwaNkulunkulu. Ebese ukuba uNkulunkulu okwenzela isimanga esingaphezulu. Ebese ukuba uNkulunkulu ekuchayinela towards the right people who are going to make you ukuthi ukwazi ukufinyelela kulezi ndawo ekumele siyitake over bazalwane. Ngoba akusisona isikhathi lesokuhlala emakhaya uthi hayi ngoba ukho umsebenzi ngizohlala. Yini le especial ngawe? Find that thing special ngawe. Omunye ngabuka athi hawu ubhaka amakhekhe akusiyona into special. But wena uma ubhaka amakhekhe kubabaza wonke umuntu. Omunye umuntu angabuka ukuthi hayi uclean esontweni akusiyona into special. Kodwa uyenzisisa uzofika umuntu lesontweni ethi kwazi kwaclean nani. Ubani lo clean nani? Yazi kunethenda kuphi idinga abantu abazoclean bazalwane. Yenza into uNkulunkulu akunikeze yona uyihloniphe ebese ubhekisa yona kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzoyiguqula avulele iminyango ungene lapho kuthiwa ngeke ungene khona. Uvulele iminyango engakungena thina bazalwane kunento engenayo. Ngoba thina asingeni ezindaweni bazalwane singena ngemuva, singena nge-authority. Ngoba siyazazi ukuthi singena nge-authority ngoba siyazi ukuthi mkhulu ngakithi unosezweni. Basi bafika no-connection wena ungene ngokuthi I am the righteousness of God. Basi bafika namalayini bazi ukuthi mangikhokha imali engaka mangazi umuntu othile mina ngizothola lethenda. Wena ufika uthi nje ngingongcwele kaNkulunkulu. Umhlanga okhethileyo ubuKristu bobukhosi mina ngiyisizwe esingcwele. Ngeke wazi ukuthi mangene wena kukhona into ezoguquka kule ndawo. Hallelujah. Asingeni thina singena ngemuva because singena ne-authority. This is the Nkosi bazalwane Nehemiya waseyiphendula inkosi. But before iphendula inkosi nisimbuza ukuthi yini le kuhlukumezayo emoyeni. Lithi iBhayibheli waqala wakhuleka kuNkulunkulu wasemazulwini. Hallelujah. Lithi waqala wakhuleka. Uma usufikile ke kwi-point ye-favor, kwi-point ye-breakthrough, nalapho usamele ukuthi uqale ukhuleke kuNkulunkulu wasemazulwini. Uma usufikile kwi-interview emnyango usubonile ukuthi hayi le eyami, but still usabiza ukuthi uqale ukhulume noNkulunkulu wasemazulwini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wakhuleka kuNkulunkulu wasemazulwini wasethi inkosi ufuna ukuba ngikwenzele ntonto. Waselibika udaba lapho ukuthi nansi into emhluphayo bazalwane emoyeni ukuthi ugange indonga zeJerusalema ziwile, amasango akhona ashisiwe ngomlilo. Lithi iBhayibheli wayedinga incwadi ukuthi akwazi ukuwela umfula afike ezweni azokwazi ukufinyelela khona eJerusalema ayosebenza bazalwane. Ngoba kubiza ukuthi sifunde ukuthi akuyo yonke bazalwane ezoza kithi.
Akuyo yonke into ezohlala siyilinde bazalwane. Singabasha manje abalesi sikhathi kumele understand ukuthi njengoba ama job opportunities decline every day. Kubuza ukuthi thina bazalwane sivuke sibe abaqashi bazalwane. Kubuza ukuthi thina sibe yiwona ama job creators bazalwane. Yiwona lawo mathotholo uNkulunkulu asifuna kuona. Ngoba thina lawo masiba abaqashi asizukuba abaqashi abangenisa abantu ngendlela engesethile. Sizoba ngabaqashi abacinga abantwana bakaNkulunkulu emphakathini. Abacinga abantu abazoseva. Uthi noma ungqashi uqashe abantu abaziyo ukuthi imali leyo baholela yona bazobuyela emuva bodumisa uNkulunkulu ngayo. Haleluya. Lethi iBhayibheli uNehemiya wafika eJerusalema. Walihlola iJerusalema bazalwane. Amen. Wabona ukuthi into ngazibhidlizile. Lithi iBhayibheli bese kuba khona uSanballat kanye nabanye ababemelene nalomsebenzi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma bebelene nomsebenzi kaNkulunkulu konke uNehemiya wayethu yakuzama bazalwane. Kwakukhona lo msindo oqhamuka kubantu. Bathi kazi sobona ukuthi sizonyuka lindo ngengaka. Kazi bayazazi ukuthi zazade sikhandweni. Kazi uzophuma kulesi simo ngoba sesiyamazi la emphakathini ukuthi uyephuzela nje. Kazi uzowina yini uma ehamba eyongena efaka ama-CV akhe ngoba siyamazi ukuthi kade oba uMahlalela ngoba kazi uzophumelela yini ngoba ethuntuthi umatric wakhe bango-2005 eqale yo-apply evarsity kazi bazomthatha yini ngoba kade befunda de beqedile manje beyofunda bengaphumeleli. uNkulunkulu kodwa umuhamba naye uphethe ifavor ethile engafani yabanye abantu. Kwathi noma kufika laba bantu abanjalo kuNehemiya bethi bazama ukumdiscourage wathi nje bazama ukusithusa. Namhlanje uNkulunkulu uzothi whatever ofuna ukuqala uqale, do not be intimidated bazalwane. Whatever uNkulunkulu akubekele khona uzokunikeza amandla, uzophakamisa izandla zakho. He will train your hands for war, but he will not only train your hands for war, but he will train your hands for victory. He will train your hands for excellence. He will train your hands to worship him bazalwane. uNkulunkulu esimkhonzayo umuhamba naye bazalwane izinto zakho ziyahluka. Uthi bonke abantu bengena ngendlela eyodwa wena ungene ngomusa. Uthi usungenile babuza ukuthi ungene kanjani. Ufike kanjani la? Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngizonenzela nje example encane bazalwane egameni kaJesu. Ngizonenzela i-practical example bazalwane. Amen. Ngisebenza esibhedlela eMpangeni. But ngihlezi nginesifiso bazalwane sokwenza umsebenzi wedeko. Ngake ngawuqala I think it was 2021 bazalwane. Mangiqala lo msebenzi ngidiscourage bazalwane umzimba lento it's too much. Uyadlala uyaqoqa. Bahamba yadla bayashiya phansi uyafika uyawasha uyabuthi ngeke mina ngafunda ukuthi lokho ngifukuza kanje ngishiya phansi nale. Lapho bazalwane sengithengile izinto sengiqalile ngathi futhi ngoba khona abathi abantu bakhona vele abadeka abazibayo wena uzongena kanjani ngoba vele izinto ziyashintsha njalo. Imsindo bazalwane. Imsindo that we need to be able to silence. But them sindo bazalwane awukwazi ukuyisilence uma uzohamba wedwa. Uzokwazi ukuyisilence uma uphethe lokho. Uzokwazi ukuyisilence uma ukholo lwakho lunyuka. Uzokwazi ukuyisilence uma umazi uNkulunkulu ohamba naye. Ukhange khona usisi sasemsebenzela sisebenza ka public so siyakwazi ukuphinde sisebenze ka private. Sinomunye intombazane sisebenza naye. Samsebenzela kungemnandi ukusebenzela bazalwane agcina sayeka. Ngathi mina ke awuqali ngane yakho. Athi hawu indlela sebekhona bayazana baningi. Ngithi mina uNkulunkulu will open a space. uNkulunkulu will make a space, will make a way for you. Uma wena unenhliziyo yokwakha, uNkulunkulu uzokwenzela indlela. Bazalwane ngishara nje ukufakaza umncane kuthe last year niyazi noma usiswethu beshada la usisumbi lo. Bathi nje mngani wami ngiyakwazi wena uyayithanda ideko uzongenzela nje inkosi. Hayibo mina sesizela abaphathi nje 20 people kanje bathi angingene umembeso wami uzokwenziwa wena. Kathi kodwa Jehova
ngizokwenza njani ngathi Nkosi ngizoletha kuwe konke enginakho ngakhipha bazalwane konke nganginakho ngathulula ngathi nakho uNkulunkulu nangu umuntu ungithembile ngiyacela ukuthi ngingamdisappoint ngoba shuthi lento ikhona uma yena ibona ekholwa kusho ukuthi ikhona bazalwane since that day bazalwane kadlubula undena ngazibona sengiphakathi emkhakheni wedeko ngazibona sengihamba nabo abantu abade bafika kudeko ngazibona sengiyisa nawe nje wathi umuntu Ntobeko mengifonela engitshela ngalolu suku athi ngicheck ikhalenda qala mangithi ayili empty futhi uNkulunkulu befuna ngithi ngibela ngathi kodwa uNkulunkulu njani ngoba mina angibheka ngowami amahlo ukube ngayilalela leyamsinde ethi lento inzima ethi lento ayenzeki esangani bakhona nje abantu kade bayiqala amani bakhona nje abantu abaziwayo obizwa bona kodwa uNkulunkulu athi no create a space for you ngizokwenzela indlela ehlane ngizokwenzela imfula kaStongasindi uNkulunkulu uhamba naye ungena naye endaweni uyavulela indlela abazalwane hallelujah the same friend of mine engikhuluma ngaye uphakathi emkhakheni wakadietitian ka private uphakathi ngalendlela ukuthi bazalwane it went so successful ngalendlela ukuthi ngayo le salary yaka private ayenza part time kodwa ngumuze edrobheni ngizama ukunikhombisa ukuthi uma ususukuma usuthi you are rebuilding your Jerusalem and inviting God uNkulunkulu ayikho into angakazakwenzelela uNkulunkulu awukho umnyango angakazakuvule yona azikho indawo la ngeke uzungene khona that's why namhlanje topic yethu ithi we have to invade bazalwane akumele sicele kumele sifohle bazalwane kumele singene kulezi indawo into engithandayo bazalwane ungena ngokukholwa ungasangeni ngokwakuqonda ungasangeni ngokuhlakanipha bazalwane bakuthandela ukuthi uyakholwa khona nje owathi mina ngifuna ukwenzela wena ngoba uyakholwa ngoba bazalwane awungeni wena ungena uNkulunkulu akubhekaphe nezingelosi zakhe zifike zona zikhulumele kulabo bantu okumele ubaseve noma kuleyo ndawo okumele uyiseve ukuthi no nangu kumele ngikhethe uNkulunkulu esihamba naye ke lowo bazalwane uma singa understand the authority we get from ukuhlala noNkulunkulu uma singa understand ama opportunities esizoyivulela wona ngokuhamba noNkulunkulu nokulikhola izwi lakhe nokumlalela uNkulunkulu sizomangala bazalwane sizongena la kungakazi caca ukuthi ungangena khona sizongena eParliament bazalwane sizo-invade umasipala bazalwane sizongena lapha eParliament elikhulu likaNational bazalwane ukubona ngena umntwana kaNkulunkulu osindisiwe rejoice because one of us bazalwane kusho ukuthi iParliament selinayo umuntu on indebe kaNkulunkulu namehlo kaNkulunkulu okusho ukuthi mekwazile yena nawe ngoba umntwana kaNkulunkulu nangena hallelujah kodwa please ukuthi understand ukuthi yini le akahlale phansi and navigate upon yourself ukuthi uNkulunkulu yini le wonderful nami yini le wonderful usuyitholile and then tell God to train these hands to rebuild leyo train these hands to build leyo nto futhi masiyibuildile may it be for your glory ungalethi kimi udumo mina ngumfanele udumo mina bani ukuthi bengingadingisela imisebenzi yakho amen fanya leyo nto and usuyifandile bazalwane lithi iBhayibheli uDaniel cela ngifundela uDaniel 1 sezofala phansi bazalwane ngikwazi ukukhuluma Daniel lithi iBhayibheli uDaniel 1 bazalwane inkosi uNebukadnezar yayefuna abafana kaJuda bazalwane yasithola uDaniel bengabanye babo lithi iBhayibheli inkosi yayibekile ukuthi bazidelize ngayo yonke into ekhona babebekeliwe wena wayini wena kudla kumnandi wena ibiliboxo ayikho into engadekiwe njengoba namhlanje isikhathi esiphila kusona ayikho into engadekiwe bazalwane ayikho into engabhekiwe uma ukushawa ehlanu kudekiwe ngomgqibelo kudekiwe imicimbi ngapha nangapha kwenziwa noma yini umfundisi
umsindisi akekho phambi kwakho. Kodwa kubiza ukuthi uzikhethele. Lithi iBhayibheli uDaniel uthi wazikhethela yena. Uthi ngase verse uthi kepha uDaniel chapter 1 verse 8 lithi kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzwayo. Wayesecela enduleni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Haleluya bazalwane. Wayekwenzelani lokho uDaniel? Lithi iBhayibheli ku verse 15 yes. Ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bobuhle, babekhuluphele emzimbeni kunabo bonke abafana ababedla isabelo sokudla kwenkosi. Haleluya bazalwane. Lithi incegu yayisisusa isasabelo sokudla lewayini yokuphuza. Laba bafana abane uNkulunkulu wabanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. Ama-results bazalwane ukuhlukanisa. Ama-results okukhetha ukuthi noma ngaba lithi iBhayibheli kuvumelekile konke kodwa akusizi konke. Wena kubiza ukuthi uzikhethele ukuthi kuphi ofuna ukukusiza. Lithi iBhayibheli uDaniel bazinqumela bona sekubekiwe kuthiwa okwabo banikeziwe imvume, thina-ke asinikeziwanga nemvume. Kodwa bona how much more ngoba banikeziwe imvume kuthiwa yenzani. But because uyawazi ama-results okuhlala kuNkulunkulu, uyawazi ama-results okuhlala kuNkulunkulu and fast bazalwane and pray bazalwane. Asifasti kuphela siyakhuleka. Makhulekela konke uNkulunkulu okufunayo kuyena. Ungakushiyi ukuhlakana bazalwane. Kuba ikhona ukuhamba phambili ngoba ikhona okuzoqweqwa iskill sakho, ikhona okuzokwenza ukuthi uthole umkhakha wakho ungene kuwona usufohla bazalwane. Lithi iBhayibheli uDaniel wabekwa njengenye yenduna noma njengeminister. Ngiyabona ubazalwane ayiqali namhlanje lento yokuthi ufune noma ulangazelele noma uNkulunkulu akuphakamisele ezingeni lama-ministers. Aqali namhlanje ukuthi sekuthiwa hayi-ke ngoba nakho usengene laphaya nakamasipala hawu bese uthi uyakholwa. uNkulunkulu nje ongibeke laphaya ngiyakholwa. That's why I'm there. Because ezinye indawo amanye ama-territories aziwa ngey'ndawo engazona kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umhlaba ungakathi Jehova nokugcwala kwawo izwe nabakileyo kulo. So ayikho i-territory esingeke singene kuyona ngoba yaziwa ukuthini. Yithi esizofika sishintshe nje. Haleluya. Sihlele emakhaya siyabalisa uNkulunkulu usilindile ukuthi siyoshintsha lama-territories. uNkulunkulu usilindile ukuthi siyongena sidle lelizwe isithe sesithathile silibuyisele kuNkulunkulu. uNkulunkulu usilindile ukuthi sizakhe lezi ngange zaseJerusalema siwabuyise lamasango egameni likaJesu. Haleluya. uNkulunkulu ulindele thina bazalwane. Haleluya. Njengenja yaseGreece uNkulunkulu usilindele ukuthi asivuke sakhe ngezandla